Isigcawu sokuqala sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 3. Iphakathi nobusika, liphakeme ilanga, kodwa umoya ohelezayo ukubanda wenza wonke umuntu athuthumele ngenxa yamakhaza. Uma zakhe ungena esangweni nje uyayihudula ngenxa yokukhathala elandela inja yakhe naye eyayisilengisa ulimi olude ngenxa yendlala nokukhathala. Esithumbanjeni sendlu yangenhla kuhleli uyise uNtuli owayembuka nje ngesikhathi ezidonsa egudla isibaya eyongena elawini lakhe. Thabile uNtuli esukuma ethatha isigqiki sakhe engena nasendlini. Ngibizela umazwakhe. Ube seyiphonsa umfunzana ohlakeni lwakhe lombhede umazwakhe ekweqa amehlo amhlophe athe qwa wena owabona umuntu eyalele emveni kokushawa imamba emnyama umabona bulawe ngesikhathi kungena uThabile. Mazwi ehlala maphakathi nombhede eleka isandla sakhe kumazwakhe. Sizwile ngendaba kaZolile. Sonke siphithaniseka amakhanda. Ngiyadabuka kakhulu njengoba kungekho nongaqhamuka nomkhondo nje mnewethu. Ngiyacabanga nje ukuthi awukaze udle selokhu kusile ubhudula imigede namahlathi. Uthabile embeka isandla esiphongweni efuna ukumuzwa ukushisa. Athule nje uMazwakhe kunalokho aphenduke efulathela uThabile ebheka odongeni ephefumulela phezulu samuntu ophelelwa ngumoya. Liyacela ikhehla phela. UThabile esho sakuncenga. Sekushe abilayo. Kwaye kwasha naso ophondweni Thabile. Futhi ke sengiyabona manje ukuthi isithukuthuku senja sesiyoye siphelele boyena. Aphendule umzimba ubuso bubheke ey'ntungweni zendlu wena owabona umuntu osokhukhweni lokufa. Abuyise izinhlonze engacwayizi izinyembezi ezibambe ngezinkombe. Iwe ngophondo dadewethu. Lube lunye olugobhozayo luye lufike endlebeni aluyeke nje angalwesuli. Alwesulu udadewabo. Kulungile Sompisi. Uthabile elale esifubeni kuye naye ebibitheka. Kulungile Mphemba. Abindwe isidwa asukume ahlale futhi aqonde ezesula izinyembezi emehlweni. Kusenjalo kungena uphele. Thabile. Xolise khehleni. Utshela ubaba ukuthi amandla anginawo. Ngisho ukukhuluma nje aphelile. Acikica amehlo ayesebomvu qephu umazwi wakhe. Kungokokuqala ngifikelwa umqondo wokulahla ithemba. Ngizizwa ngilula nje. Ikhanda lami liyaxega. Ngiphelelwa namasu. Siyangilahlekela nesizathu sokuphila. Paper. UPeli esondela ehlala embhedeni ngenhlana kukaThabile owasukuma ebadedela bekhuluma. Ngicela ungayenzi leyo nto. Ngicela unga-give up, my love. As always, see where I am, right next to you. It's a commitment I made to myself the first day I laid my eyes on you. Please. Phela. Umazwi wakhe ebamba isandla sikaPhela emphulula ngaso ebusweni esisusa. Angazi ukuthi lokhu kuzozwakala kanjani kuwena. Kodwa bengisacela sithandwa sami ukuthi uhambe. Aphenduke futhi umazwi akhe abheke odongeni. Ashintshe ebusweni uphele. Usho ukuthini mazwi? Phela mina ngilana nje ngenxa yakho. Aphenduke uMazwi esukuma evuka nasembhedeni. Ileso sizathu-ke phela esenza ngicela ukuthi uhambe. Kuningi engikuthwele ngomqondo nangenhliziyo njengamanje futhi konke kuyangisinda. Esukuma eyaluza nendlu yonke. Kanti-ke kukho konke engikumumethe ngaphakathi, angikakakubali wena neyakho imithwalo oza nayo. Abuye umazwi wakhe afike ame phambi kukaPhele. Phele, ngicela unginikeze ithuba lokwemukela ukulahlekelwa engibhekene nakho njengamanje. Eyami nawe sizobe siyixoxa. Asukume uThabile aphume. Asukume noPhele. Mazwi abibitheke. Ngiyaliqonda usizi obhekene nalo futhi ngiyazi ukuthi awusaliboni phambili nekusasa uma ngase ngempela kuba ukuthi uzwelile akatholakali. Kodwa mntakethu ngicela ungathathi izinto ngamawala. Uzotholakala uzolile. Mazwi akhe wena unayo lento yokushesha uyiphethe imicabango yakho uma sekufika la izinto zikhomba ukujama khona. Asondele kuyena amphulule ubuso. Kusukela ngiqala ukubona, I committed myself to never lose you wondering and doubting. Namanje, I'm not about to do that. Phele, please. Yazini, ngikhathele manje. Ngikhathele ukuyihlanganisa nabantu abangazi ngisho ukuthi ngikuphi ngokwesimo somqondo. Ashintsha amehlo abebomvu umazwi akhe. Ngikhathele ukwehlisa umoya ngihlonipha abantu abayitshela ukuthi bayayazi inhlupheko yami. Lalela la nkosazana. Uzolile uyikho konke kimi. Ukusuka kwami la ngishiya umuzi kababa bengiyofundela yena. Konke lokhu bengikwenzela ukuze ngithole umsebenzi wokondla abantwana bethu emzini wethu ebese siwuqalile phela. Lalela, alukho olunye uthando mina engilwaziyo ngaphandle kothando lukaZolile enhliziyweni yami. Ngakho-ke ngicela-ke ke ume kuleyo ukuthi yini ozibophezele kuyona ngami ngoba mina anginasibopho ngawe. Umazwakhe echaya izandla ethatha amagxatha ambalwa la ngaphakathi endlini. Abone uphela ukuthi itshe ligaya ngomunye umhlathi naye ashintshe ebusweni. Lalela lana-ke my brother. It's not gonna be the way you like it, okay? Okuzofuneka ukwazi ukuthi angiyikhethelanga ukuthanda futhi ngeke ngizikhethele ukukuyeka. As long as my heart is still pumping and I feel you are the special man or believing you me, my dear, I will stick by your side regardless of what your will is. Ukuba kuya ngentando yakho wena Mazwakhe, ngabe kade ngehlukana nawe phansi. Uyazi ukuthi ukuba kuya ngawe wena, ngabe wehlukana noZulile kusuka kudala umfica nendoda emva kwendlu, kodwa ngoba ngangikhona wangibona kamuva, wangibonga kamuva. Namanje ke engifuna ukwazi lokho ukuthi ngizoba khona ngenkani kuze kube ukuthi uyedlula kulesi simo. Ungibonga uma ufuna ukungibonga, uma ungafuni you suit yourself. Useyaveva manje uphele. Athule nje umazwi akhe inkuku seyinqunywa umlomo. Aqhubeke uphele. Ngiyayibona into ekudidayo wena. Ileyo yokuthi kunezinto engiyicelayo kuwena. Manje sewunomqondo wokuthi konke engikwenzayo ingoba kunezinto ezithile engiyibhekile osizweni engikunikeza lona. Yize noma ke kufanele izandla sigezane emazwi akhe wami. Kodwa uma esinye siphelelwa ukukwazi ukugeza esinye, asiyeki lesi esisenokukwazi ukwenza okufanele. Namanje-ke ngithi uma uyisandla esehlulekayo ukungigeza, ngizoqhubeka mina ngikugeze bheka nje ndlela leyo othanda ngayo uzolile awusakwazi nokucabanga uqonda ukuthi baningi kangakanani abantu abebengasizakala ngokufa kwakhe njengoba e, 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 beme futhi eyiphazamisa endleleni yabo ucabanga ukuthi kuthini ukufisa kukamaqhawe emveni kokwaliwa esidlangalaleni ukubuka lonke izwe wena uma ubheka ngejabula umaqhawe ukwazi ukuzwa nokuzwa ukuthi uzolile is normal Unomandla yena njengoba uMaqhawe esekhethe yena kodwa kube kwaziwa ukuthi inhliziyo yakhe ikuzolile angejabula ukwazi ukuthi isiphazamiso sisusiwe endleleni uthini ngoqhamukile yena esazi kahle ukuthi inhloso nokufisa kwakhe akukaze nje kuhambelane nokukazwelile ubani owaziyo what she would do to settle the scores Athathe isikhiye semoto yakhe etafuleni elalingasekhanda kombhede asizungezise emnweni. Mazwakhe, kuningi umuntu ocabanga kahle abengakusebenzisa ukuthola umkhondo kaZwelile kunokufufutheka sigcwala amahlathi size siyofuna umuntu sengazi ukuthi uyisilwane esivele sigcwala amahlathi nje singahambi ngendlela. Manje shoka, uzohamba nami siyofuna uZwelile noma uzophinda futhi uyihambele ngesingawe? Upheli ebuza esemi ngasemnyango. Kusenjalo kungena uNtuli. Mazakhe. Umi ngasemnyango. Akafikanga yena obezokubiza.